Sanibonani my board members, hope niyaphila and please make sure ni subscribe bese siyaqhubeka. La ngindethele i-video kaVuyokazi wezingane nesithembu okade efuna umshado kumpumelelo lwakaMseliko. Hake la sitshengisa ukuthi hayi impela ke bayishaya ezaphelela kubuka Xolani. Bengekho uXolani ephesheya ngoba phela use-UK uyasebenzela yena uGirl. Mshuthi bebengasakwazi ngisho ukulinda, akulindwanga ke wathiwa becoming Mrs. izengekho guy sesipostile ke noVuyokazi ke uyakhombisa ukuthi nako hayi ke okuye kwasihlaba umxhwele ke noma usimangalizile umpumelelo kube notirelo bamoshele inhlanhla uVuyokazi asazi noma bayambhuqa noma beqinisile na kodwa nje bathe nje hayi halala ntombi ngokuthi usuthole ubambo lakho kusho umpumelelo ubabe wengane zakhe kwaphinda ke best friend kaMpumelelo kumbetrayal kuMpumelelo wahamba ke nabazela kwaVuyokazi wayo celebrate nomndeni wakaVuyokazi wamshaya kanjalo uMpumelelo asazi ke noma mhlambe u-upset ke ngalokho noma cha as it is njengamanje useshadile.